Angibingelele kuyibukele zonke zalelo hlelo igama lami nguMavava ngwaSikhakhane eNkandla ngihlala khona la eThekwini eDurban Central ngokwama-position ke ngoba abantu bonke la emhlabeni sebanikezwa ama-position banginominate ukuthi ngibe usihlalo weqembu leNkatha Freedom Party eliholwa upresident wethu Bulawayo Hlabisa no ngaphansi kwakhe kube khona upremier wethu uThamsanqa Ntuli umholi opremier we-province yase KZN la KwaZulu Natal. Mina ke ngusihlalo wesiyingi sase Durban Central. Mhlambe anginayo into engingayithembisa abaholi kodwa into enginazo mina engingayithembisa umphakathi. Anginayo into ngoba abaholi akukho mhlambe okuthina abakudingayo ngaphandle kwezinto ezidinga umphakathi. Mina ke noma ngiwusihlalo kodwa ngisewusihlalo womphakathi. Ngoba okuningi mhlambe nami uqobo khona ngeke ngikwenze mawukuthi ungiphoqa ukuthi angikwenze ngoba ngiwusihlalo kodwa ngiphoqa ukuthi ngikwenze ngoba ngumphakathi engiyokwenza noma ngayiphi indlela. Sazi into engithembisa abahlali baseThekwini omdala omncane iyodwa ukuthi lempi ebhekene nezwe ngeke izinqoqwe yimi nguMavava noma ngusihlalo kuphela kodwa soyinqoba ngokuthi sibe ndawonye nabo silwisane nanoma yikuphi okuyisikhubekiso okuphazamisa ukubusa kwabantu ngoba mangizothi mina mhlambe ngikhetha abantu abancane kuphela laba abadala ngibashiya nobani ngoba kuvele phela uhulumeni usabadivide kakhulu abantu wathi ubudala bomuntu sebuqala ku-35 kuya phezulu. Kusho ukuthi loyo muntu loyo vele naye umuntu okusadingayo ukuthi ey'ntweni ey'ningi singamsideline naye simthathe njengomuntu esimdingayo ngoba vele ubaluleke kakhulu kuthina. Okwabantu abasha ngicabanga ukuthi sonke masingabahlali base-South Africa siyayazi into edingwa abantu, siyakwazi futhi ukukhohliswa. Mina nje ngomunye umuntu okwazi kahle ukuthi abaholi bakhohlisana kanjani kodwa-ke into engimi kuyona ngithi ngeke ngiphe ama-revenge okukhohliswa mina bese ngihamba nami ngiyokhohlisa abanye abantu ngoba nakho kade ngikhohliswa. Ngeke ngize ngihambe naleyo nqola noma ngabe ubani ocabanga ukuthi mina uzongi-influencer ngitshela ukuthi cha kuyipolitiki kuhanjwa ngale phesi, cha mina ngicela ukungahambi ngephesi yepolitiki, ngicela ukuhamba ngephesi yomphakathi.